Angibingelele mbuke lapha ekhaya igama lami ngumzothule ngokashembe isibongo. Mafavuka njengede ngabani samba nesamba umgosi angalala maqedo lala bafoza nokho nje sigudla khudla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale umkhovo oyiphayo. Umadakene oyishasa nkentela. Kumakhuze sifakiwe njengosawoti siyabingelela inethezeka TV gama lohlelo uphila kanjani siphinde sabuya sila abelaphi bendabuko Institute of Traditional Practice sesiphinde sabuya futhi khona udokotela uDlamini abantu baletha incomo njalo incomo yizona ezenza ukuthi siphakame mase kuphakama nemibuzo ethile ebuzwa nabanye abantu mase siyasondela sizokhuluma naye la kwisikhungo ngingasho nje ngingananazi ngithi okahlathi ivasithi le Ngibingelele kubabukeli nakubalandeli benethezeka TV. Lo khulumayo uSolwazi uDlamini. Yebo Professor Dlamini. Uyazi ngemkhuba namasiko. Uyazi futhi nokuthi umuntu uyagula eguliswa isiko lakubo noma umkhubo okhalelekayo. Kodwa namhlanje sikhuluma ngokunye nje okuhlukene kakhulu. Indabuko yami ngiqhamuka eDrakensberg entabeni zokhahlamba. Kodwa manje ngehlaka njalo ngisemthwalume ngokusebenzela eDurban eThekwini. Kukhona imibuzo eyivuke okuyiyona ethe ayisilethe namhlanje. Umbuzo wokuqala ngoba nikhipha certificate zabelaphi bendabuko ngoba kukhona ukwesaba kwabantu uma bezoya kubelaphi bendabuko kanti mhlawumbe abagunyaziwe ekutheni ukuthi bengasebenza kulowo mkhakha ngifuna sike siqale lapho nje certificate ucacise lapho nokuthi nimhlola kanjani umuntu ukuthi lowo muntu ukulungela ukuthi engangena kulowo mkhakha othithi ukwelapha ngaleyo ndlela alapha ngayo. Ngithokoza kakhulu umbuzo omuhle. Sidabukela abanye abakhuluma ezinye izilimi kodwa into esicakayo nesithandayo uyazi abanye basikhulumisa isingisi basikhulumisa ezinye izilimi ngenhlanhla siyakwazi ukubaphendula bonke lawo ma-followers. Ngifuna ukuthi ake ngiqale ngokuxolisa la ngicacise lento yokuthi bayawathola amaphasela abo izwe lonke lento esithi Korea. Uthola ukuthi lapha kaKorea impahla bazijikijela ngeEnglish igama lale Korea esiyisebenzisayo. Uthola sebefikile futhi ukuthi wena wozolanda impahla yakho uthola ukuthi ngaleso sikhathi ushawa inetwork noma usemsebenzini. Siyacela kuma customer ethu uma wenza iorder usinikeze ama alternative numbers. Mhlambe yakho niyamakhelwana noma yomngelo umngani wakho ngoba bayajika ngempela libuye iphasela selifikile kuwena sokuzindleko lo okunye okwenzakalayo singangeni embuzweni wakho uthola ukuthi impahla ke isifikile wena ngesikhathi usuyisebenzisa impahla thina ngapha asikwazi phela iminyaka yakho ukuthi mingaki lento esithi intake ukuthi umuntu usebenzisa kanjani uzobe wena mhlawumbe ulele phansi kanti abasichazelanga ngesikhathi benza iorder lokuthi umuntu wakho thina sobatshela nje ukuthi hayi umuntu ogula nje kanje athatha into ethile ngathi mangakucacisa nalokho ukuthi unjani lo muntu ozothatha lo muthi uwiki kangakanani mingakanani futhi iminyaka yakhe ngoba ungathola ukuthi sizothi hayi thatha 20 spoons kanti umuntu akufanele athathe lo 20 spoons siyacela becacise ukuthi lo muntu ubambeke kangakanani. Yebo okunye sikubonga kakhulu ukuthi izinto eziphumayo kubona ngaphakathi uze wethuka ukuthi hayi iyaphuma kanjani lento. Siyabacela abantu abazokwenza ama testimonials baqhubeke njalo njengoba benza nje. Phuma into izimangaliso kukhona othi ngizonimangalela singagula iminyaka emingaka mengingasinda kule nkinga yami ngizonifaka icala nalihleliphi ihla yake kuhleka lokho hayi siwalindela amacala yebo yokuthi kahle benicashile ake ngibuyele embuzweni wakho ke ekade ubuza
ungangiphindela futhi Okay, ukuze singalahlekela. umbuzo ugxile kakhulu la ekuthenini ukuthi niyayikhipha itifiketi nabantu abangabalaphi bendabuko niyabalekelela ukuthi nabo begunyazeke ekutheni ukuthi bekwazi ukwelapha onamathwasa onani belaphe ngokusemthethweni. Bengifuna ukugxila la ekuthenini ukuthi kukhona futhi yini nendlela bheka ngayo labo bantu abasuke bengabalaphi bendabuko noma abasuke belapha kulowo mkhakha ekutheni ukuthi ngabe lesitifiketi ufanelwe yisona yini noma nimnika isitifiketi nje umuntu. Oh, ngibonge kakhulu lapho ukucacisa nje kukhona abeyibafike bathi size kudokotela bathatha ngokuthi udokotela wasentshonalanga ngisebenzisa i-medical aid ngizokhokha ngayo i-medical aid kanti kuhle ukuzichaza ukuthi wena umephi ungumelaphi wendabuko lapho sifuna khona cace khona sibacacisele abantu abayiziguli zethu nabalandeli bohlelo lanathezeka sifuna ukuthi kucace ukuthi uma kuthiwa umelaphi wendabuko lo udokotela wesintu kucace ukuthi ngudokotela wesintu angafiki umuntu elindela ukuthi uzosebenzisa i-medical aid yakhe ebese siphinda sibuya la ukuthi kwelapha kanjani engekho amaphepha akugunyazile welapha kanjani ungenaso isitifiketi esikuchazayo ukuthi wena ngumelaphi wendabuko. Yabona noma ungathenga i-tax nje i-quantum kuyalinganisa nje noma yiluphi uhlobo-ke lwe-tax ngoba naku nemali angeke ungene kwi-association noma kanjani ngoba usu-affordile ukuthenga i-quantum noma i-Nissan noma yini kumele ulandele imigudu yokuthi ukwazi ukungena ku-your association yamatekisi awungeni noma kanjani ungene ngekhwapha nje nala-ke kubelaphi bendabuko kuhle ukuthi ungene kwi-organization ethile kuhle futhi ukuthi uze ku-institute ngoba i-institute ilapho kufundwa khona i-organization ngokwethu sinayo abelaphi bendabuko community organization le organization esinayo kubelaphi bendabuko yile ehamba ikhalisa abantu abavelelwe izehlo ezithile sihambisa ingubo icathulo ezikoleni oblanket yini i-organization i-non-profit company NPC nayo nenamba yawe lapha ikhona sonikeza ukuthi ithini ilapho sisuke sikhalisa khona bese kubuye kuzoba khona futhi i-institute ne-organization igama ukuthi alifani ngokuthi abelaphi bendabuko Institute of Traditional Practice abelaphi bendabuko Community Development Organization so lapho sinikela khona sihambisa silula khona isandla kodwa muze kuthina usukuze kwi-institute uzofunda kwi-institute asikuqali-ke phansi kahle sifuna abantu okwamanje uphuma kwigobela uthwasiswe abantu bakini abangasekho sesizoqhubekeza lapho njengoba sazi ukuthi khona abathwasa emanzini aphume nesikhwama neshoba kodwa akaphumi nesitifiketi sokwelapha omunye athwase emgedeni ezintabeni kodwa alikho iphepha abaphuma nalo namhlanje-ke sithi welapha kanjani wena melaphi wendabuko ungenalo iphepha isicucu esisemthethweni futhi nesicucu sakho phela asipheleli nje la siya kuma-database uyarejistwa ukuthi udokotela bani mhlambe udokotela uMahlaba ekufeni ngiyalinganisa kumele wazeke waziwe uma usunenkinga kwazeke ukuthi urejistile kune-database usithole phi isitifiketi esikugunyaza ukuthi welaphe ngoba ngelilanga ngokuthi uhambisa abantu olwandle iziguli zakho akuvimba amaphoyisa amasipala noma amaphoyisa-ke aluphi uhlobo
bethi siyabajikisa ke labantu uma ungakhiphi lutho. Afike umuntu kudokotela uyafica uyinyanga nje akho ngisho isitifiketi odongeni ufuna ukuzoswipe ufuna ukwenzani iyajika iclient icustomer igawu usho bebedlala ngami laba benethezela bangilethe kumuntu ongenalutho ongenasicucu ongenalutho uzolahla ithemba kanti lo muntu ongenaso isicucu welapha ngaphezulu kwabantu abanecucu kwesinye isikhathi kuhle ukuthi imume lapha endabuko ufike la kule institute embuzweni yakho angami usiphendulekile uhamba kahle impela ngoba ngifuna ukuya nala kulobu umngozi oke wakhuluma ngabe ekutheni ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu abanitsheli ukuthi ugula kangakanani ngenkathi mhlawumbe nimamsela imbiza mhlawumbe efa ichasthe nithi 20 spoon kanti mhlawumbe efa iqale yena mhlawumbe ngo5 spoon noma 10 spoon mhlawumbe uwiki kakhulu ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi ukubaluleka kwesicucu okusho ukuthi kunomngozi obuthile omngenzeka mhlawumbe umuntu ethi uqala into yakho ukuyisebenzisa ngenkathi esenkingeni wena uyaveza ukuthi hayi wena ukhiphe kanje mhlawumbe into futhi akayithenganga ngisho la kunina uhambile wayithenga khona ekhemist yabona lapha mhlawumbe ezitolo lezi ezidayisayo uyayibona leyo wase efunda isikali yena ngifuna ukusiye lapho nalapho ekutheni ukuthi ngoba nibhala inamba ukuthi umuntu uma bazi ukuthi bathengela bani ecaciseleke ukuthi leyo nto ayena akayisebenzise isikali sikangakanani nokuthi ke abelaphi uma bona benganazo izicucu kungaphinde futhi kube khona umngozi obukhona uma mhlawumbe kukhona osekwenzekile mhlawumbe elungeni lomphakathi noma kumuntu ade isikole kuyenzeka noma ngajwayelekile nje wasicela ukuthi sichazele ngomuntu oyisihlobo sakho wasekhaya yini isiguli sakho esigulele ekhaya noma kuphi ukuthi usesimeni esinjani siyacela yebo ama product ethu niwathembile kakhulu wase nibukile lapha kunethezeka TV zenzeka izinto abantu bayafakaza yonke into namanje sinobufakazi obuningi bathi abantu ayasabi bathi bazosibeka amacala sasihleli thina sasingahleli athi umuntu sengihambe yonke indawo sithi ubungafiki ke kuthini ungalikhulumi iphutha uthi phela sikhulumi nathi ngalendlela nje siwe sizixoxela nje friendly yabo bathi ngizonibeka icala ukuthi nani yephi yonke leminyaka ngabe isihlobo sami ngabe umuntu wami akashonanga ukube nase nikhona njani nibona nje befakaza bekhipha into ongazazi njani nentombazane nje ngicabanga kwakuneli Thembu wakadabeka ngase Dabeka police station wakhipha oxamo la nakubuza lo ukuthi ubakhiphe kanjani oxamo ubuphila kanjani noxamo ngaphakathi wena ziningi izinto ezenzakalayo akusiyo umlingo lo hayi asibakhulekile abantu asebenzisa amanzi kodwa siyazi ukuthi abakhulekelwayo nabasebenzisa amanzi bayaphila abantu futhi nangamanzi nodokotela basentshonalanga bayafika kulento abayibonayo uma bekufake kule machine yabo kodwa mase sibedebezile bakudebeza bafika basayibona ngoba phela lento imoya izizwe abakwazi ukuyifica bayikhiphe noma bangakudebeza ikhanda nesifuba kodwa ngeke bayifice lento bayibone uma beyibona bakwazi ukuyikhipha asisho ukuthi abanye odokotela abanawo amandla banamandla kakhulu odokotela basentshonalanga kwababamba nomphefumulo wakho ukuthi ungaphumi uzibabize umuntu wakini hayi uzani ngizosicishela imishini uyaphi kodokotela besentshonalanga uma ubulawe ngesintu ubulawe ngesintu ngezizwe mhlawumbe ngeke baze bakusiza kwesinye isikhathi sithi abaqonde nje abantu kahle okay nala engifuna ukuthi singaphumi khona kakhulu ekutheneni ukuthi ukusebenzisana kwenu kukhona la eniphinde nisebenzisana khona nodokotela basentshonalanga nokuthi ke mhlawumbe ama transfer angithi nawe njengodokotela omelaphi wendabuko uyakwazi ukwenza i-transfer yomuntu ukuthi cha akake ehambe eyobamba umtholampilo mhlawumbe kube khona nokunye ngifuna ukuya lapho futhi ekutheneni ukuthi ukubaluleka futhi lokho komsebenzi wakho nokuhlonipha umsebenzi wakho nesicucu sokuthi sibe khona isitifiketi esirecognizeayo ukuthi ungakwenza lokho
Yebo. Awu ngiyathanda kakhulu lapho ukuthi isuyikhona iclinic yangakini. Usuke futhi umelaphi wendabuko o recognizewe ufike usiproduce ukwazi ukwenza ama referral ukwazi ukuthi iziguli zakho mina ngisicheckile ngathola ukuthi nokuthi siphethwe ukuthi ngiyavuma ukuthi asiye endaweni ethile lapho sokwelashwa khona mhlambe esibhedlela ngeke ukwenze nje ungavezile isicucu esithile esithi isitifiketi sokuthi ungumelaphi wendabuko uyabhala phansi nama forms akhona ukuthi ubani lo othi checkile wathola ukuthi nokuthi usiyabona ukuthi manje usedinga ama drip uyabona ukuthi manje namandla awasekho asakwazi ukuqhubeka ne treatment amandla wakhe usuyamrefer ke ireferral leyo. Okay, awuyenzi nje ungenasicucu nakho ke nalana ke kukhona abantu othola ukuthi umuntu uzohlala u3 days 4 days ekhaya noma uzothwasa uzohlala lezo inyanga sesibheke kulaba abangogobela nabalapha uthola ukuthi umuntu kufanele emlaphele lapho ekhaya mhlawumbe izizwe kufanele ehambe vele se right la egcekeni ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi ukusukuma ukuthi beze kule institute ukuze bezokwazi ukuthi nabo bekwazi ukuthi behlala nabantu ngoba ngenzeka noma yini umuntu mesegcekeni ngalala umuntu engavuki ekugcineni abantu mase bezofuna umuntu wabo bathi wena wathi mshiye ngifuna ukuya lapho futhi ekuthenini ukuthi ucacise ukubaluleka kwalento esikhuluma ngayo. Uyabona lento okhuluma ngayo ke mhlonishwa iyangithinta mina ngibuyisele emva kakhulu lapho sesibone khona ugobela kufika ithwasa lifike liwe kwesinye isikhathi akuwona wonke amathwasa manje afika nje ngemoto yakhe ozothwasa phake pipip engizothwasa la ekhaya into ebingozi kakhulu ilele elifika liphethwe amakhehla nezalukwazi kubo elikhombile ukuthi iya kugobela usibanibani walifike liwe alizingeneli liyawa ahlangabezeke ngendlela ahlangabeza ngayo lento le yokufikelwa iziguli kufike umuntu ephambanelwe umqondo yabo uzofika alwe adlubulute lenze yonke into abulala amawindi imoto kumele nawe umuzomlapha lo muntu uqiniseke ukuthi akuzoba into yamanje uzomlapha manje namhlanje mhlawumbe lo muntu uzosihlala isikhathi kanti lo muntu uyasebenza endaweni echizeni kumele ke wena melaphi wendabuko osunaso isitifiketi sabelaphi bendabuko uthintane nenkampani asebenza kuyona uma usutholile kwaphela mephambene umqondo azokunika yonke information ngoba uphambene umqondo kodwa kumele uthole abantu bakubo uyawadla inamaphilisi athile wadla ngasikhathi sini usebenza kiphi inkampani wenze sick note eshoyo ukuthi ngisamelapha awuvele nje thatha iphepha nje ulise enkampanini human resource wenkampani ethile ihleli nosibanibani akwenzeki kanjalo yiba ngumelaphi wendabuko osemthethweni orejistile futhi kule institute yabelaphi bendabuko futhi ogunyaziwe authoriziwe ukuthi endorse ama sick note eziguli njengoba ngisho ukuthi isifo sokuphambana umqondo uyahlala noma u9 months kanjalo nokuthwasa uyahlala esidiscard yabo sike sakhuluma nangaphambilini ukuthi hayi inkampani azisihluphi ngalokho zisirecognizile njengoba ukuthi singabelaphi bendabuko ngendlela yethu kuhle ukusebenzisana kwabelaphi bendabuko nodokotela basentshonalanga sibambisene kahle kakhulu yabo. Okunye ongangena kukho okubonayo ukuthi mhlawumbe kungasala kule nkulumo esikhulumayo ngoba kubaleke kakhulu so wazi imigudu eminingi ethinta kona ukubaleka kokuthi abantu bebe
certificate bekwazi futhi ukuthi bekhiphe ama sick notes yabona leyo so ongangena kukho nje ongeke kusale ngaphandle ngoba vele niye lapha futhi niyakhona ukuthumela nabantu labe khona uthola ukuthi usegoli nokucacisa le yankulumo oke wayicacisa futhi ekuqaleni ungathini nje usugoqa lami nje lokugoqa ngithi hayi abasimangalele ngempela ababukeli beNethezeka TV neziguli zethu nje ama client ethu awasimangalele ukuthi sasihleliphi yebo besikhona kodwa thina sitholwe uNethezeka TV ekade singamazi sonke lesisikhathi kodwa ke esesitholile uNethezeka TV wenza omkhulu umsebenzi kakhulu siyacela nje nesilandelele kuNethezeka TV ukuze nithole nokunye sikhona sithi uya kanjani umelaphi wendabuko welapha kanjani umelaphi wendabuko ongenazo izicucu yebo ngaya ngoba ungazi phela kodwa musufikile qalaza nawo Donkeni hayi udokotela lo qalaza uDonkeni mezokhiphela imithi ngaphansi kombheda lala kuona hayi akunikeze umuthi ohlele ebhodleleni lesiminofu asisho ukuthi akungabi njalo umuthi uyalapha noma uhlele kuliphi ibhodlela kodwa nje egcineni bheka lapho ukhona kwalento igcine senze ngazi ukuthi abelaphi indabuko ba scam yonke lento lena abantu sebescam kakhulu sebescam abantu bayakhala nje bayasizakala kumanje ngoba phela siyakuveza nalokho uma kuya ngokuthi kukhona okwenzekile noma umuntu okudlalwe ngayo uthola ukuthi ufuna ukuphumela obala bayaphumela obala abantu kodwa ke ngifuna ukuya la ekuthenini ukuthi abantu sekudlalwe ngabo kakhulu thina nje into esasishaya kancane ukubuya kwephasela uthola umuntu siliposile iphasela lakhe libuye libuye ngenxa yenetwork ngenxa yokuthi ngaleso sikhathi yena ubengatholakali libuye back libhamp hayi ngoba sisuke sesenze mhlambe besemskemile cha no sisebenza nje kahle futhi umuntu omdala nje ongangami nje no 65 years angayenza kanjani lonto kodwa sesiyabonga ngoba sebekhona baningi nani sinithumelele sithi ake nibuke lezi zinto lezi esiphuma kubantu hayi imithi ka Professor uDlamini bamsene no Dr Ngema hayi yenza manga wodwa siyanibongela ke nilandela iNethezeka TV ngoba nizosizakala nje banisizakala nje kodwa onesikhalazo asinqeni ukumchallenge yeah inamba banithola kanjani abantu abandingayo nokuthi befike abafika la eoffice noma abantu abatholakala uthola ukuthi baseyindaweni ezahlukahlukene abakhona ukufika banithola kanjani ngoba zikhona nezimbiza siyayibona umsebenzi mningi abantu bakhuluma imanga ngalemsebenzi nibathumelile nje namtshela ukuthi akasebenzisa kanjani kodwa engikuthanda kakhulu kunephepha futhi enilifaka phakathi elichazayo ukuthi le uyisebenzisa emva kwesikhathi esingakanani le uyisebenzisa kanjani ake ngithi nje izinto zethu utho omunye client yethu abanye bathi ngidla amaphilisi mhlambe ngo8 bese sithina okungenani hlukanisa noma ngo2 hours ukuze izinto zethu zingaxabani kodwa futhi uma usudle amaphilisi kakhulu isikhathi esiningi ngicabanga ukuthi agcine nawe sekwenzela inkinga kufana nje nokuthi muyindoda nje usebenzisa lamaphilisi emvusa khaya kanjalo mhla ungawadlili uba nenkinga sine detox iyaflasha uqale kabusha uqhubeke nalento okade uvele uyisebenzisa kodwa drainer phela ngoba isitamkoko sizostuck yabo asisho ukuthi abantu abawayeke amaphilisi abo abaqhubeka abantu bedla imithetho uyishanise noma ngo2 hours baqhubeka futhi ngokulandela uhlelo la Nethezeka TV sithi nje banenhlanhla laba bakwaziyo ukungena kwiNethezeka TV ngoba hayi thina sitholwe iNethezeka TV kahle ngizwa kahle inamba banithola kanjani banithinta kanjani nisebenza ngaziphi ikhathi
naku-ke phambi kwethu nje la uyakhomba umhlonishwa lapha inceku ukuthi i-account number siyakunikeza ne-phone number wasiqala phela lapha emafonini 0799 194 994 sizoqala lapho-ke ukubheka ukuthi inkinga yakho yiyiphi bese sithi ikhombo leyo athi umuntu ngifuna i-detox ngizwe nge-detox bese sithi alright akusizi ukuthenga i-detox ka-100 siyisa eSwaziland uyacabanga ngeKorea ukuthi izokucharge malini ngomthowodwa mhlawumbe yeGoli iKorea ithi 150 when uthenga umuthi owodwa ikhombo insizwa lezi zisuke zibambisene yabo zibambisene ikhombo leyo ukuthi hayi siyayilwa siyayinqoba leya nkinga kwanathi sisuke singayazi kahle kahle into ekuphethe uma ungathatha nje i-detox ke ziphume zonke lezi zinto eziphuma kubantu esikhathi bephalaza kanti inkinga yakho muyibeke kahle iwanda thile thatha ibekele balaxa phansi kubiza omakhelwane basishuthele ukubukana bengiphila sonke lesikhathi ngiphila nalezi zinto uthola ukuthi indoda ikhala ngokuthi umbatha wasisiza sakwazi ukuthola umbatha indoda eneqiniso ukuthi ekhaya mele ekhaya wenze njani bathi awusiyabonga mbatha lapho ufuna uthole iphanasha uzifo zonke njengokuhlokodla isitamkoko ngabe kustakile uthotha amanzi ayeza kodwa kustakile lapha ufuna idlokodle idlokodle noma dlokoza kuphume konke lokhu ubuye futhi imithela ekhaya ayiyasebenza hayi yenza mangawo kodwa mukhona abacomplainayo siyaqonda ukuthi basuke bezocomplaina kunina abancomayo basuke bezoncoma futhi kunina bathi yini ukusubscribe yebo abasubscribe ingaba nikho namhlanje ukube isichalente otsotso bathi hayi udaka noma bafrota ingaba nikho ingaba nesikhuthazi ukuthi siqhubeke sikhulume nabantu ezweni uma sishaya udaka ngicabanga ukuthi sesiqale ukuthenjwa nina ayi Professor sibonga kakhulu ngesikhathi sakho usinike sona inombolo 0799 194 994 iyona inombolo abazokuthinta kuyona abantu uma kuya ngokuthi ngoba vele nala kwi-TV yethu ibhaliwe inombolo nemininingwane yonke thina ukusilandela emva kalokho masebenza iqiniso nani nibenzele iqiniso sibonga kakhulu saphatha induku ezifanayo kuyasho ukuthi kadlambini sekhaya komame sithokoze kubabukeli bonke hayi siyanithembisa sinimisa idolo ukuma idolo othi sengihambe izwe lonke akekho lapho indaba ingakamhambi sesithi hayi amangake la ubungafiki kuthina osichallengeayo asinankinga osichallengeayo ukuthi seqeda umhlaba akasitshela inkinga yakhe sizohlala phezukwayo ebese uyakhanyisa ngoba phela khona le mali uthiwa uxa yabona imvula zikhwama sikubalekile lokho lo othi sengiqolwe kakhulu noma sibehlulekile inkinga yami le hayi mina ngu-professor le gama professor ekwelapheni kwendabuko akulona lokudlala licoshi nje emgwaqweni to professor ubona nalolungele lolu lichaza into ethile la qotshiwa abelaphi bendabuko iSouth Africa yonke ukuthi hayi kuqweqwe sibonga kakhulu Professor sithokoze kwi-Netsha TV nabalandeli sibonga kakhulu umbuke lapha ekhaya bekuprofessor uDlamini ade sikhuluma naye njengamanje uqweqwe lidala laqala ngama-80s mazithi 1980 nje akukhona babengakathi nokuthi inyama inama kodwa ke kulungile mina nawe ayiphinde idibane imininingwane ikhona escreeneni uzokhona ukuthi ungene kuyona eyala kube laphi bendabuko iInstitute of Traditional Practice okuyisikhungo esiphinde siqeqeshe nabelaphi bendabuko othola ukuthi abanye baphuma eindumbeni ezithile ukuze bekwazi nabo ukuthola kakhulukazi izitifiketi ezibagunywazayo ukuthi bangalaphi bendabuko ngokuphelele futhi sebeqeqeshiwe bakhona ukuthi bebhekwe ukuthi bazo
bazokhona yini ukuthi besebenze ngaleyo ndlela abathi bona basebenza ngayo. Mina ke ayiphindi idibane le iNethezeka TV, silandele inkundla zokuxhumana Facebook page uthi iNethezeka TV, ungene lapha na ku YouTube Nethezeka TV, nalapha ku TikTok Nethezeka TV, us inbox ukhulume nathi, comment, sihlezi khona sikhonela wena. Yiba.